babukela bakhona emakhaya umthandazi Dlamini futhi lo okhulumayo. Kuhle ukuba nesithunywa, kuhle futhi nokuthi ube nabantu abadala emzimbeni wakho, bahloniphe ubalungise kahle. Isithunywa sakwenza ukuthi ugezeke, impilo yakho phambili, ukhona uba nemoto, ukhona kwenza yonke into yenzayo. Uma sowunemoya, sowumthandazi noma uyinyanga noma uyisangoma, akufanani. Mina njengoba ngingumthandazi, angigabagabi lapha ezandleni, ngigaba nje iwashi kuphela. Isithunywa sangingena sivuma ukuthi ngenze kanjalo, futhi angiphuzi notshwala, angibhemi futhi even snef. So lokho akusho ukuthi ngingcono kunalabanye. Indlela yami engangenwa ngayo ngabantu abadala, manje indlela isithunywa sami esakhandwa ngayo, manje indlela ngayo isithunywa sami esingiyo ngakhona, because iphiwo esinazo emhlabeni azifani. Mina ngakukhuleka lapho ekhaya khona uphile mina ngindaba, futhi ngakutshela indaba zakho ulapho khona mina ngila uphile wena. Ufuna umsebenzi ngikukhulekele uwuthole, ufuna umendo, ufuna uba nengane, ufuna uba nebhizinisi, ngikuthandazele ngalamandla enginayo ngaphiwa wona. uNkulunkulu ngibusisile nje ukuthi ke ngibe ngumuntu osiza abantu kakhulu. Akekho umuntu onale iphutha emhlabeni, alikho soke nasipho. Ngathi ngisababukela bakhona emakhaya, ningangibambisa nami nginibambise, nginikhulekise, nginithandazise, sisebenze ngesithunywa, sisebenze ngokuhloniphana nangekubambisana. uNkulunkulu ngibusise babukela bakhona emakhaya. Mina ngisePitritif eMpumalanga lapho ngikhona khona okwamanje. Ngifonele ku-071 5292 117 073 1044 262. Dlamini umthandazi. Ngiyakhuleka impela ngamandla enginawo, ngiyakhuleka la ukhona ngakukhulekisa. Uphile, inkosi kubusise. Ungawufaka umbuzo futhi ucommente lapho mbukelo khona ekhaya. Ngiyabonga babukela bakhona emakhaya. uNkulunkulu abe kunye nani.